Sawubona lapho, welcome to Educate. Namhlanje ke sizoqhubeka ngeplaylist yethu based on vectors in two dimensions in isiZulu version. So last time we discussed ukuthi masinama vectors in two dimensions sidweba kanjani i-resultant vector. So for example, nakho sinama vectors amabili. We have got this red vector and your red vector is on the x-axis angisho. And then we have got this black vector and this black vector is on the y-axis. Sathi thina when you want to draw a resultant vector kumele ubuke ukuthi ama vectors wakho are arranged ngayiphi indlela. Uma kuwukuthi ama vectors wakho they are starting at the same point, you use into esibiza ngani nge-parallelogram method, meaning ukuthi what are you going to do? You are going to draw ibhokisi using ama dotted lines. You're gonna draw into engathi ibhokisi around these vectors njalo. So it looks like a box kanjena. So i-resultant vector yakho sathi mawuyidweba lana it always comes or it always stems from the point la kuhlangana khona ama vector to le corner yaleli bhokisi, right? So i-resultant vector yethu bese uyidweba ngalendlela sithi this is the resultant vector, right? And then again sathi thina if ukuthi ama vectors wakho ayalandelana, meaning ukuthi the first vector njengamanje it starts here from 0 iphelela la u-vector A lona, and then makuphela u-vector A qala ubani qala u-vector B. Sathi how do you draw a resultant vector lana? We say that you use the tail to head method, and the tail to head method sathi sisebenzisa kanjani kambe sathi sidweba i-resultant vector yethu from the tail of i-vector yokuqala. So sisusa from i-tail umsila la kuqala khona i-vector yokuqala until the head of the last vector la kuphelela khona i-vector yokugcina. So nayi resultant vector yethu, this is our resultant vector. Okay, so sathi thina lama method awu-2, these are the two methods esiwasebenzisayo ukwenza njani ukudweba ama resultant vector mawukuthi sinama vectors in two dimensions. Remember ukuthi masithi vectors in two dimensions simply means ukuthi enye vector iku x-axis enye vector kabani ika y-axis. Once nje waba nama vectors awu-2, enye ku x enye ku y, shukuthi lapho shukuthi unama vectors in two dimensions, and then mawudwebe resultant yakhona so uzobuka ke ukuthi if ama vectors wakho they are starting at the same point uzowenza njani, uzodweba ibhokisi kanjena, and then uzodweba resultant vector from la kuhlangana khona lama vectors awu-2, right, to the corner of le bhokisi. Yabo, this is known as a parallelogram method. It's the parallelogram method. Siya revise njalo into esayenza in the previous video, right? And then if ukuthi ama vectors wakho ayalandelana, meaning ukuthi the first one nayo u-A makuphela u-A qhubeka u-B, then you use the tail to head method angisho. So this is known as a tail to head method. So make sure ukuthi uyayibuka ke leyo video because ilapho ke sichaza khona ukuthi kahle kahle i-resultant vector into kanjani and udweba kanjani. So manje ke namhlanje ke we are now going to calculate ke mase sifuna ucalculate ukuthi i-resultant vector sibona kanjani, sicalculate kanjani i-size ye-resultant vector. Alright, so let's just use the diagram le esibili. So masebenzisa le diagram esibili la sidwebe khona i-resultant vector using into esibiza nge-tail to head method, right? Sithini ke thina sithi always into ekumele ukukhumbula ukuthi uma kuwukuthi enye vector iku y-axis noma enye vector iqondile kanjena, right, is either yaphezulu noma yangezansi ngisho, just know ukuthi it will make an angle of 90 degrees nalena eku x-axis, ilento esayikhuluma last time. So it means ukuthi into esikhandayo lana sibiza ngani nge-right angled triangle. So now let's put numbers here, sifaka ama number sithi le vector eyokuqala, let's just say it represents displacement. Sithi le vector eyokuqala iwu-2 meters. So ubude noma isize ye vector noma i-magnitude ye vector iwubani iwu-2 meters. Bese sithi le vector eyesibili oyile vector le eya phezulu, this black vector, it is the vector eyakuphi eya phezulu. Sithi le vector eya phezulu yona i-size noma i-magnitude yayo sithi mhlambe is 3 meters. So manje you know ukuthi unama vectors amabili, u2 meters oya ka right bese uba no 3 meters oya phezulu. Remember i-vector is a physical quantity and a magnitude and direction. So
whenever ukhuluma nge-vector kumele ukhulume nge-size yayo okuyi-magnitude uphinde ukhulume ngani nge-direction ukuthi ibhekephi leyo vector. In this case lo 2 meters lona u2 meters to the right ngoba uyaphi uya right, bese ke lo black vector lona ubhekephi uyaphezulu, i-magnitude yayo noma i-size yayo ubani u3 meters, so sothini u3 meters upwards. So mawunama vectors awu2 kanjena nakho i-resultant yethu sesiyidwebile ngoba siyazi tell-to-head method angisho thina. So manje ke umbuzo uthi lo resultant vector sobona kanjani i-size ye-resultant vector noma i-magnitude ye-resultant vector, because manje asazi ukuthi ingakanani. Naliphutha ke ekungamele ulenzeke as umfundi ka grade 11, akumele uthi wena 2 plus 3 is equals to 5 bese uzongitshela ukuthi this resultant vector ulingana no5 meters. Cha, akusiyona i-answer leyo, ku wrong kakhulu, ungazami nokwenza nje, ungaphuphi nokuphupha ukwenza. Ngobani? Lama vectors lawa enye iku-x axis enye ku-y axis, so kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi awukwazi ukuvela uwa-add uthi njengoba ngino2 ngamhlanganisa no3 ngibe no5. Siyazi ukuthi wafunda u-addition e-primary school kodwa asiyicelanga njengamanje, yabo. Indaba singayicelanga ngoba enye vector iku-x axis enye vector iku-y axis, angisho. So njengoba uyibona lo 3 meters lo uku-y axis because it's going up kahle kahle, kufana nokuthi uku-y axis, yabo into kanjalo. So basically awukwazi ukuthi wena uthi 2 plus 3 meters is equals to 5 meters bese uthi i-resultant vector yakhona. But instead into ekumele uyibone ukuthi lento lena iyini, i-right angled triangle, and ama right angled triangle wafundile ka grade 10. Ka grade 10 wafunda ukuthi if sine right angled triangle singasebenzisa i-trigonometry noma singasebenzisa u-Pythagoras theorem, lezi eziwu2. Pythagoras theorem nje ufunde from ka grade 8 njengamanje sesiyawudinga manje. So ngoba sino 90 degrees lento le ini i-right angled triangle, lama vectors lawa akhanda i-right angled triangle, yabo. Okusho ukuthi thina ke masifuna ukuthola i-resultant le side elesithathu, masingathi sibukisisa kahle la sino 90 degrees, so uyazi ukuthi wena i-side eli-opposite to 90 degrees because le side lelo yabo li-opposite to ubani, to 90 degrees selibiza ngani? Nge-hypotenuse, noma hypotenuse. Sazi ukuthi wena wakuphi kodwa ke hypotenuse le. So i-hypotenuse ke siyithola kanjani ke using i-Pythagoras theorem? Using i-Pythagoras theorem masingabiza i-hypotenuse yethu sivele siyibize ngo-r, ngimbize ngo-r nje ngoba uyini, ngoba uyi-resultant. Ukuze sikwazi ukuthola u-r, so calculate using ini u-Pythagoras theorem. Ngicalculate kanjani ke u-Pythagoras theorem? Pythagoras theorem uthi masingathatha u-r bese siyamsquare uzolingana nobani, no x squared plus bani plus y squared. Okusho ukuthi mina for me to find u-r kumele ngimsquare u-r bese ngim-equate nobani, no x squared. Yabo le vector le ku-x axis ngi-square bese le vector le ku-y axis nayo ngi-square bese ngenza njani? Ngiyabahlanganisa. Shuthi mangifuna ukuthola i-resultant vector yami ke lana ngizosubstitute ke, sengizothatha lama number enginawo ngiwafake lana, asiwafakeni ke manje. So shuthi la sino r squared is equals to ka x axis i-vector esinayo yilena e-red ebomvu, yabo. So le vector lena e-red siyabona ukuthi i-magnitude yayo noma i-size yayo iwu2 meters, alright. Asasho ke ukuthi 2 meters to the right per se, into esifunayo thina i-size manje for le formula lena into esifunayo i-size ye-vector iwu2 meters, angisho. So ngizothini? Ngizothi this is 2 meters bese ngifaka u-squared plus bese ke lena ke eku-y axis angisho sithi plus y squared. So le vector eku-y axis i-size yayo noma i-magnitude yayo iwu3 meters, so ngizothatha ngithini? Ithi lo u3 meters squared. Nakho bese ke ngizothatha i-calculator yami ke ebizayo ngicofeke. So mangingacofa ke la ngizothola ukuthi u-r squared is equals to 4 plus 9 because vele 2 squared u4, 3 squared u9, and u4 plus 9 uzokunikeza u13. Sho ukuthi u-r squared wakho ulingana nobani? No13. But thina asifuni u-r squared, sifuna ubani? Sifuna u-r. So senza njani? So thatha square root on both sides. Sho ukuthi ngizothi mina square root of r squared ngalena ngithi square root of 13. So it means ukuthi u-r wami uzolingana nale answer engizoyithola mangafaka u-square root of 13 ku-calculator. Mina ngiyiphethe ke calculator yami njengamanje.
kusho wena uzoyithola ke ukuthi u-square root 13 ulingana nobani, but leyo answer yakho uzoyenza ukuthi ibe ngama meters because uyabona la kubhalwe meters nala kubhalwe bani meters. So yini esiyenzile lana, sicalculate i-magnitude ye-resultant vector, sicalculate i-size ye-resultant vector. Sinjengoba sine-resultant vector kanjena, i-size yakhona izoba ubani. Wena-ke ngithi ungalenzi lelo phutha lokwenza njani-ke lokuthi wena u-resultant vector u2 plus 3 awukwazi uku-adda i-vector eka-x-axis ne-vector eka-y-axis because they're in two different dimensions. Yabo lento kanjalo awukwazi uwa-adda. Ingakho ngithi mina kumele ubuke ukuthi lena ini i-right angled triangle, and makuyi-right angled triangle kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi unga-apply i-trigonometry noma u-Pythagoras theorem. Themba yezwakala-ke leyo nto. So nayi-ke i-size noma nayi i-magnitude yani ye-resultant vector. Mangithi i-magnitude ngikhuluma nge-size ya inamba esitshela ukuthi into ingakanani. Yabo in this case siyabona-ke ukuthi lena u2 meters angisho, that's the size, that's the magnitude. Isingisi lesi. Nalena futhi u3 meters, that's the magnitude. Alright. So masingabuza ke i-direction ke uzoyithola kanjani because thina sithi i-resultant vector ngisho i-vector lento uyabona ukuthi ine-r i-vector kusho ukuthi kumele ibe ne-magnitude ne-direction. Sesiyitholile ke i-magnitude thina sisebenzisa ubani? Pythagoras theorem. Ngoba u-Pythagoras theorem usitholisa i-magnitude ye-resultant vector. I-direction ke manje iyaphi le resultant vector wena mayibukile? Mungabuyisisa kahle lana mfundi, le resultant vector lena ungasho yini ukuthi iyaphezulu le e-blue lena ehlaza okwesibhakabhaka? Is it going to up? Is it going to the right? Mangakubuza ngesiyaphezulu yini le vector noma iyaka left noma iyaka right yakuphi? Hayi omunye umuntu ubi like hayi man lento le ingasi yaphezulu ngasi iyaka right. Uyabona hlahle le resultant vector lena ayibonakali kahle i-direction. Phela lena i-vector e-red yabona ukuthi iyaka right. Angeke uze usiya phezulu lento, ngeke uze usiya phansi, iyakuphi? Ka right. Iyabonakala, ibonakala kahle. Bese lena ke emnyama iyaphi? Iyaphezulu. Ngeke uze usiya ka right, ngeke uze usiya left. Kodwa buka ke lena ke e-blue. Le vector lena e-blue uyabona ukuthi iyaphi yona? Ngathi iyaphezulu but at the same time iyaka right. Ngoba uyabona ukuthi kahle ingathi iya le, yabo iyaphezulu kodwa at the same time iyaka right. So i-direction yakhona angeke uvele uthi wena r is equals to square root 13 meters to the right. Cha, akumelekile lokho. Angeke uvele uthi square root 13 meters upwards ngoba ayiphezulu kuphela lento. Yabo. So once uthola i-resultant vector yakho, indlela yokukhombisa i-direction it is to show the angle. So into ekumele uyenze wena kumele ucalculate ukuthi i-angle elana ilingana nobani. Angiyibize ngo-theta okwamanje. So i-angle elana u-theta ulingana nobani. Once ungathola ukuthi u-theta ulingana nobani, usho ukuthi ke i-direction yakho lena. Ukwenza kuphi lokho? Ukwenza kule vector lena e-blue ngoba uyabona ukuthi ayicaci i-direction yakhona. Yabo. Ayifani nalena i-vector e-red ibonakala ukuthi vele yaka right. Lena emnyama ibonakala ukuthi vele yaphezulu. Yabo. Kodwa lena e-blue yale yabo islanted kahle kahle. Yabo into once ngaba ngathi itshekile kanjena angeke uzubonisise kahle ukuthi iyaphezulu noma iyaseceleni noma iyakuphi. Yabo into kanjalo. So mase sibuya ke manje sithini to calculate this angle. Sekumele ke manje usebenzise imaths yakho owayifunda grade 10 ukuthi lo theta lona ungamthola kanjani? Ungasebenzisa trigonometry ngoba uno 3 meters la uno 2 meters lana and then uno theta. Uyawuthi lo theta lo 3 meters lona it's opposite to theta. Bese lo 2 meters lona it's adjacent to theta. So uno opposite no adjacent. Khumbula sokhathoa uthini ke? Sokhathoa. Mase sifika kuthoa lapha sino tan OA. So tan is equals to opposite over adjacent. Ukuthi wena kumele uthini? Le side eli opposite over i-side eli adjacent is equals to tan theta. So thina masithola i-angle yethu sithi tan theta is equals to opposite asiqale sibhale formula sithi opposite over adjacent. Asifaka amanamba. I-opposite side, i-side eli opposite to lo theta u3 meters. I-side eli adjacent to lo theta u2 meters. So lento le ilingana no tan theta.
bese ke wena ke uzuthola utheta wakho ke kumele uthi theta is equals to second function of tan 3/2. Into bekumele ngabe bakufundise yona grade 10 ke lena ke kodwa angeke ngize ngiyiphinde nokuyiphinda. So second function of tan 3/2 uzocofa i-calculator yakho ke wena uthole i-angle oyitholayo. Njengoba mina ngayiphethe i-calculator njengamanje angeze ucofa lutho, wena uzocofa i-responsibility yakho. So lo theta ozowuthola lana uyini? Uyi-angle. I-angle yakho kahle kahle iyona ekutshela nge-direction. Let's just say for example mhlawumbe i-angle oyithole la u-45, ngiyabekisa njalo, akusho ukuthi u-45 le angle muzofaka calculator. Uma ungathola u-45 degrees mufaka calculator yakho, sho ukuthi wena kahle kahle so unayo i-magnitude noma i-size noma usize wani we-resultant vector, uphinde ube nayo nani ne-direction ye-resultant vector. Just uma uzoconclude wena uzoconclude kanjani? Uzothi therefore i-resultant vector yakho lana it is equals to the square root of 13 meters at an angle of 45 degrees above the x-axis. Na into ezoyisho. Okay, ngenze ukuthi ke manje ey'koleni zahlukahlukene banganifundisa nge-bearing noma banganifundisa ngabo north south nani kodwa into ebaluleke kakhulu ukukhalkulesa le angle lena. Uma uthi bazonifundisa ngendlela ye-bearing, sebenzisa indlela ye-bearing, lalela uthisha wakho. Kodwa ke mina ngithini, once ungakhalkulesa le angle lena so uyazi ukuthi le vector lena i-size yakhona ubani? U-square root 13 meters. Nangu size, that's the magnitude. Bese ke i-direction iyaphi? It's 45 degrees. Shuthi le angle leyo 45 degrees siyabekisa njalo ngisho. So it's 45 degrees above the x-axis. Shuthi phezu kwe-x-axis nga 45 degrees. Ngoba awukwazi ukuvela ukuthi is to the left noma to the right. No, ngoba vele akubonakali kahle ukuthi yaphi. Yabo itshekile i-vector. Once i-vector yatsheka kanje nje awukwazi ukuvela ukuthi to the left noma upwards noma kanjani. Ngoba into kanjena iyaka right yabonakala, into kanjena iyaphezulu yabonakala, into kanjena iyaka left yabonakala, into kanjena iyaphansi yabonakala. Kodwa once yatsheka kanjena wena kumele uthole ini? I-angle. Alright, asenze ke ne example esibili ke neyokugcina. Okay, so asithi ke manje utshelwa ngama forces ke manje. Sithi nakhu ke unikezwe i-Cartesian plane yakho. Khumbula ukuthi ama-vectors wakho bazowabeka ku-Cartesian plane. Always ama-vectors wakho they are going to be drawn entweni esibiza nge-Cartesian plane. Nakhu so nayo i-Cartesian plane yakho ke no x-axis kanye no y-axis. Bakutshela ke manje ukuthi une-object, nayo i-object lana at 0 0, and leyo object leyo there are two forces pulling leyo object. Shuthi iyadonsa leyo object, kube ukuthi enye i-force ila, so sithi enye i-force idonsela ngale object yakho, bese kuba ukuthi enye i-force yesibili idonsela phansi. Okay, vector yesibili idonsela phansi nakho. Okay, so kunama vectors awu-2 lana ayibonakala ngisho. So sinale vector lena emnyama le ebheke phansi, bese siba nale vector lena ebomvu le ebheke ngale ka right. So nama vectors awu-2. Asibize le force le eyokuqala sinikeze usize sithi u25 newtons. Alright, bese sithi le force le ebheke phansi sinikeze usize sithi u10 newtons. Okay, sithi u10 newtons. Siyabekisa lana uzothatha i-calculator yakho ufake kahle ubone kahle ukuthi kanjani. Bese kuthiwa lana find the resultant, yabo. Uzothola i-resultant yakho, khumbula ukuthi lana uyabuthi ama-vectors in 2 dimension angisho. Enye vector ka x-axis, enye vector ka y-axis. So into yokuqala udweba i-resultant vector. I-resultant vector yakho khumbula ukuthi now previous video sasho ukuthi udweba kanjani. Either usebenzisa u-tail to head noma u-parallelogram method. Udecide kanjani, uyabuthi ama-vectors wakho arrange ungayiphindlela. In this way ama-vectors wakho yabona ukuthi aqale endaweni efanayo, shuthi usebenzisa u-parallelogram method makunjalo, yabo. Ama-vectors aqale endaweni efanayo, you use into esibiza ngani? The parallelogram method. So ngizosebenzisa mina i-parallelogram method.
sharp. Sebenza kanjani kambe parallelogram method? Udweba ibhokisi, nali ibhokisi, nali ibhokisi, nakho nali ibhokisi. Mawudweba ibhokisi-ke manje i-resultant vector yakho isukaphi iyaphi? I-resultant vector yakho izoqala la kuhlangana khona lama vectors amabili, lo 25 newtons nalo 10 newtons. Iphelele iphelele la kuleli khona laleli bhokisi olidwebile wena. Bese-ke nayo uyayidweba-ke i-area yakhona iba la kuleli khona lamabhokisi, i-area ngoba iyi-vector lento, i-resultant vector. So into ekumele uyikhumbule-ke ngento ekanjena-ke, into ekumele uyikhumbule ukuthi leli side leli libhalwe 10 newtons, kusho ukuthi naleli side olidwebe ngama-dots wena liwu-10 newtons nakhona, kusho ukuthi nalana ngisengabhala ubani u-10 newtons. Ukhumbule futhi ukuthi leli side eli-red liwu-25 newtons, i-magnitude yale vector leyokuqala iwu-25 newtons, kusho ukuthi njengoba udwebile ibhokisi leli side elinye liwubani liwu-25 newtons nalo. Because khumbula ukuthi uyawazi ama-quadrilaterals wafundile ka-grade 10 ukuthi mawune square noma mawune rectangle noma mawune parallelogram, yabo, any shape ekanjalo ama-opposite sides ayalingana. Kusho ukuthi leli side leli njengoba liwu-10 newtons nalapha kubani ku-10 newtons, nala ku-25 nala kubani ku-25 nakhona. Kusho ukuthini-ke makunjalo? Kusho ukuthi khumbula ukuthi i-angle yalana iba ubani u-90 degrees. Ngoba leli side eli-dotted is more like liku-y-axis angisho, bese leli liku-x-axis, so sino 90 degrees. Uze uthole i-resultant vector yakho lana uzenza kanjani? Kusayinto efanayo, scenario efanayo lena, ngoba uyabona ukuthi kahle sinayo i-right angle triangle nayo. Singayidweba kabusha, sidwebe kabusha sithi nayo i-right angle triangle yakho ino-25 newtons lana, esiba nale dotted line lena, esiba nale resultant vector nakho. So la sidweba kabusha ngisho, sidweba kabusha lento le triangle lena, le right angle triangle sidweba kabusha ino-90 degrees la ekhoneni. Sithe la kubani ku-10 newtons, khumbula ukuthi lana ku-10 newtons kulingana na-opposite side, ne-opposite side yakhona. Shuthi-ke mawufuna uthole i-resultant vector yakho uzenza kanjani lana? Kusayinto efanayo ngoba lena kusayi-right angle triangle, sebenzisa uPythagoras. So mangathiwa find the net force, esikhathini esiningi mabafake ama-newtons kanjena, mabafake ama-forces bazothi find the net force. So wena ufuna leli side le-resultant esizoyibiza ngani? Nge-net force. Yeah, kusayi-resultant kodwa manje sesibiza nge-net force, yabo. Uze sithole i-net force sebenzisa uPythagoras, shuthi uze sithole u-F net thina siyomsquare bese sithi is equals to bani? Le force eyokuqala mhlambe ngimbize ngo-force 1 squared, bese le force eyesibili lena ngimbize ngobani? Ngo-force 2 squared. Sawu-Pythagoras theorem lona, sawu-Pythagoras, ungadideki ukuthi nje siwuname esisebenzisa amanye ama-letters, yabo, kodwa usawu-Pythagoras ngoba lena lo F net lona kusayi-hypotenuse yakho ngoba i-opposite to lo 90 degrees kusayi-hypotenuse. Bese leli side ngizolibiza ngo-F1, angisalibizi ngo-X ngoba ngiyathanda. Leli side leli ngizolibiza ngo-F2, angisalibizi ngo-y-axis. So kusafana, kusayi-Pythagoras theorem esisebenzisayo lana, yabo leyo nto mfundi. Kusawu-Pythagoras theorem exactly njengoba unjalo. Sithatha hypotenuse siyayi-square, sithi is equals to le side elokuqala squared plus le side elesibili squared. Shuthi mina-ke ngizosubstitute-ke la ngithi u-F net squared is equals to u-F1, le force eyokuqala noma lo 25 newtons lona, ngizothi 25 newtons squared plus lo F2 lona ubani? U-10 newtons angisho. Kusafana nalo 10 newtons, khumbula sithe lokhu nalokhu kanjani? Kuyalingana. So it's 10 newtons squared. Bese-ke ufaka calculator yakho-ke, uyabona ukuthi uthola ubani. Uzobuza uthole ubani? Uzothi 25 times 25, uthole lokho okutholayo, bese uthi 10 squared uthole 100. Thatha i-calculator yakho ucofu uthole u-F net squared, bese ufaka u-square root on both sides, bese uthole i-answer. Yonke lento le ngiyishela wena ngoba wena uzobhala verse, mina ngaqeda kudala isikole. Alright, so lana-ke uzothola u-F net wakho. Manje it's just a matter of ukuthatha u-calculator ukuthi uyacofa, kodwa i-method lento engifuna ukuthi uyibone ukuthi
masi nama-forces awu-2 noma masi nama-vector awu-2 in 2 dimensions, enye ku-x enye ku-y axis, siyohlezi sisebenzisa uPythagoras theorem ukuthola ini? Ukuthola i-resultant vector. Bese-ke i-direction yaleyo resultant vector sizoyithola kanjani? Khumbula sitheni i-resultant vector yakho nayi, yabo nangu resultant vector yakho, mhlampe ngimbize ngo-F-net, nangu resultant vector. Uzothi iyaphi lento? Is it going to the right noma is it going downwards? Uyazibuza kahle kahle ngoba itshekile ngisho. Sithe once i-vector yakho, i-resultant vector yakho vele once yatsheka kanjena, it means ukuthi awukho right noma left noma up noma down, usebenzisa i-angle. Usebenzisa i-angle, and i-angle uyocalculate kanjani? Yiphi i-angle oyicalculate-ayo? Ile angle lene la, lo theta lona. Lo theta lona sino opposite side siphinde sibe nobani? No-adjacent side. So usebenzisa ubani? U-tan. So uthatha wenayo uthi tan theta is equals to opposite over adjacent. Bese-ke uthatha u-opposite wakho, lo theta lo u-opposite to 10 newtons. Bese-ke lo u-adjacent ubani? To 25 newtons, 10 over 25. Bese-ke u-theta wakho will be equals to second function of tan 10 over 25. Into esimple nje uthi wena uthatha i-calculator yakho bese uyacofa bese uyafaka lapha uthole i-answer. Kodwa i-method ithini? Uma ama-vectors awu-2 ngiyaphinda kwesi-million, uma ama-vectors awu-2, enye ku-x axis enye ku-y axis, senza kanjani? Sebenzisa uPythagoras theorem. Qala udwebe i-resultant vector kanjena using i-parallelogram method. Musuqedile udwebe i-resultant vector, ufaka lo 90 degrees kubonakala ukuthi uyazi i-right angle triangle lena. And mufuna ukuthola i-resultant vector yakho, in this case siyibize ngo-F-net kodwa i-resultant vector kahle kahle, usebenzisa uPythagoras theorem ngoba le resultant vector yakho sekuyini? Sekuyi-hypotenuse yani yaleyo right angle triangle. So uthi F-net squared is equals to F1 squared plus F2 squared. Kusawu Pythagoras uthi nje manje sisebenzisa ubani? Abo F. Ekuqaleni besebenzisa u-x no-y no-r, kodwa manje sisebenzisa ubani? O-F-net no-F1 no-F2. Alright, so asivaleke manje ngokusho-ke i-definition ye-resultant vector. So njengoba siyenza le-resultant vector kumele sazi ukuthi siyidefine kanjani. Mhlawumbe uma ngathi nawu 2 marks, define the term resultant vector. Okay, nakho. So we define kanjani the resultant vector? Mangathiwa define the term resultant vector in words. Shuthi-ke uthi ngamagama, it's a single vector. So i-vector eyodwa, it's a single vector that is the same effect as 2 or more vectors acting on an object. Yeah. So ile ndlela oyidefine ngayo i-resultant vector. Kodwa-ke into ebaluleke kakhulu-ke manje into esiyenza manje ukuthi u-understand ukuthi si-apply kanjani lento lena in real life. How do we apply indaba ye-resultant vector? Let's say nakho for example isekhaya kini la, this is your home, isekhaya lana, bese lana kune-tuck shop la, nakho nani la kune-tuck shop, bese lana isikole lesi nakho. So nakho esithini, this is home, this is a tuck shop, this is a school. Yabo ngikufayela into e-realistic khona uzobona ukuthi lento le uya-understanda vele ukuthi nje kumele nje ufunde le maths yakhona kancane. Alright, so mawune home bese uba ne-tuck shop bese uba nesikole. Sithi nakho-ke unomfowenu-ke nonke nesikoleni esifanayo nisuka la ekhaya, right? So umfowenu-ke mawufuna ukufika esikoleni kahle kahle uqala la ekhaya, ufuna ukufika esikoleni, final destination yakho isesikolweni. Okay, so njengoba ngisho ngithini, let's say ukuthi nakho ngiqala la ekhaya ngifuna ukuya esikoleni nonke nomfowenu, right? So umfowenu-ke says ukuthi now you want to go mhlambe niyothenga amagwinya before niye esikoleni. So it means ukuthi the first vector esoba nayo ile displacement esuka la from the home to the tuck shop. Just niyothenga amagwinya kuqala ngisho ngayo esikoleni. So nakho-ke sisuka la ekhaya
siyaphi siye tuck shopping. So i-vector yethu izothini? Mhlambe from home to tuck shop iwu-20 meters. So i-vector yethu la izothi 20 meters to the right. Angisho uyakuthi i-tuck shop ika-right kwendlu yabo. So nayo indlu ikhaya leni leli niye-tuck shopping nina qala u-20 meters to the right. Bese mangiqeda lapho-ke nisuke e-tuck shopping nithi niye esikoleni mhlampe ile vector eyesibili-ke lena. Bese sithi lo nihamba u-10 meters. 10 meters up ngoba iyaphezulu. Alright, hamba u-10 meters up noma 10 meters asithi north kodwa akunandaba lokho kwamanje. So nakho you start from home tuck shopping thenga amagwinya bese esikoleni, right? I-resultant vector ke ingenaphi isebenza kanjani ke makunje? Sithi thina i-resultant vector it's a single vector that has the same effect as two or more vectors acting on an object. Kusho ukuthini lokho? Shuthi omunye umuntu uzovela athi mina angiwafuna amagwinya, angivele ngihambe ngisuke ekhaya ngiye esikoleni straight. Ngiye kuphi? Ngiye esikoleni straight. Yabo into kanjalo. So omunye umntwana uzothi mina angiyoqala e-tuck shop ngiye esikoleni straight. Lo muntu lo uzofika esikoleni njengoba nani nifikile esikoleni. Yes, guess what? It's the same thing. Ingakho sithi kahle lo mntwana lo osuke from home waye esikoleni uyi-single vector, uhambe nje i-vector A1, uhambe i-vector A1, kodwa uyafana nani nina enihambe ama-vectors awu-2, enihambe kawu-2. Ngoba nina ngiqale nathi from home to tuck shop and from tuck shop to school nihambe kawu-2. So we have got two vectors esingawadweba ngani. Sithi eyokuqala isuke la ekhaya yaya kuphi? Yaya ku-tuck shop nayo thenga amagwinya. I-vector yokuqala leyo 20 meters to the right. Bese nasenisuka-ke e-tuck shopini naya straight esikolweni u-10 meters up. Yabo. Kodwa-ke mina-ke ngoba ngiwathanda amagwinya futhi angiwadli amafutha noshukela. Yini engizoyenza? Ngizovele ngisuka straight ekhaya, straight to the school. So my vector mina is a resultant vector ngoba it is a single vector, i-vector eyodwa ngihambe kayi-1, i-journey A1, i-vector A1 is a single vector that has the same effect. Shuthi iyafana, is the same effect as two or more vectors. Shuthi i-vector yami mina ine-effect efanayo nawenu awu-2 combined. Ngoba nina ngiqale nahamba la nayana ngalela kodwa ekusalayo sonke sazofika esikolweni. So it's a single vector that has the same effect as two or more vectors acting on an object. Yabo. So this is illustration. Yabo. So ucalculate kanjani le resultant vector? Pythagoras theorem. Simple thing. So it's Pythagoras theorem. Yabo. Ucalculate the resultant vector. And the resultant vector is shorter. Ngoba mina ngizovela ngithi go straight esikoleni kodwa nina ngizohamba u20 bese nihamba u10 ngizohamba kakhulu. Yabo. So the effect is lana of the matter. The resultant vector always has the same effect. Iyafana effect yakhona ngoba nonke ngifika esikoleni. Yabo, has the same effect as two or more vectors acting on an object. Yabo. Singayisebenza futhi ngama forces lento le. Before nifika kuma Newton's laws, you can just have a glimpse of your resultant vector in terms of forces. Sethi nakho-ke sinentombazane lana. This is a girl. Nayintombazane. Bese sinabafana abawu2 bayayidonsa. Omunye uyidonsa uyisale nakho. That's the first force. Sithi uyidonsa ngo2 newtons uyisa ngalena. Bese kuba nami ngiyamdonsa nami usisi. Ngimdonsa ngimisaphi? Ngimdonsela phansi. So nakho. Ngimdonsa mhlambe ngo4 newtons. Yabo. So usisi udonsa kabili la, khona umdonsela le, khona umdonsela phansi. Uzoyapho usisi mongazibuza wena. Because manje lama forces awu2 lo sisi oyedwa. Omunye umdonsela ngale ka right. Shows no 2 newtons to the right. Omunye umdonsela phansi, sino 4 newtons downwards. So uzoyapho usisi. I-resultant vector uzoyapho usisi. Usisi obvious njengoba omunye umdonsela ngalena, omunye umdonsela phansi. Angeke aye ngalena kuphela. Angeke aye phansi kuphela. I-resultant izoyaphi? Izoya la. Na i-resultant vector. I-parallelogram method leni muthi awunakile. I-parallelogram method kodwa ngizama ukukhombisa kahle into ama-vectors into esi-applyayo. Uma ufuna ukuba u-engineer ngolunye usuku uzongikhumbula ngithi mina
learn vectors, understand a certain vector. Kodwa ke, thank you so much for watching le video yanamhlanje. Sithemba ukuthi nizosubscribe, nitune into our next video la soqhubeka khona ngama vectors in 2 dimensions. Sharp.